Akusuwena isilima mawuthi uyarepenta, mawuthi uyashweleza. Phezu kwezinto ezimbi esiziyenzayo, sithethisiwe, siyaziyenzela kulomhlaba. Kuningi ekuyenzakalayo. I don't hate foreigners, ama-African brothers and sisters zami, but manje sekufike i-war between angels and demons. Emakhosini, thokozani, Camagu, Lesedi, kganya, Mme Onika, umama Onika. Please don't forget to like and subscribe and also join my membership channel for exclusive videos. Umme Onika namhlanje uzokhuluma nge-war eSouth Africa, spiritual war eyenzakalayo la eSouth Africa. Baningi abanezibonakaliso abahlekwayo. Baningi abazivalele izibonakaliso abasendwe or noma abathunyelwe abokhokho. Sekufike umbuso wabokhokho manje. Sikhuziwe, sakhuzwa, asilaleli. That's why now we are disarmed. All the evil we've been doing, it is disarmed. Sekufike bona abakhuzayo. Ama-COVID, during COVID it was a warning. Sachuza ukungalaleli. Umuntu, yazi, masikhuluma ngomuntu, sikhuluma nge-biggest creature. Ingasinda emlomeni wengwe namhlanje, kusasikhohliwe. Okuzoyenzeka la eSouth Africa kubi kakhulu. I've been spreading messages about what I saw through visions and dreams. Ingihonte, yangihonta up until I heard ubaba wesangoma. I'm sorry, angizange ngilifune igama lakhe, kodwa it went straight to me as ukuthethiswa ukuthi why ungakhulumi nabo, abanye bayakhuluma. Still kuyakhulunywa, akukuhle. Abanezibonakaliso ngikhulume nabo, abanengelosi, abaney'ngelosi zezulu, isikhathi sokukhuluma so that abantu nanoma badleka. I'm not excluding myself, ngithukile ungibona nginje. Iy'bonakaliso zezwe iSouth Africa zinzima. It's not time to point fingers kwi-government. Thina bantu, lesihlalo sihleli sishisa kakhulu, siyashisa, siyabuswa naso. Kwezinye zama-decisions akazikhetheli, it's by force, by power. Same applies nathi. Akusese isona isikhathi sobuthakathi manje. Water, fire, ngizozikhulumela mina. Abasebazamile ukureacha out kumina, they also counting sun and earth. Sobulawa ngayo, angizi exclude, and it doesn't mean sinamandla ukudlulisa abanye. We are just sent ukuzokhuluma lento. Isikhathi sokurepenta. Akusuwena isilima mawuthi uyarepenta, mawuthi uyashweleza. Phezu kwezinto ezimbi esiziyenzayo, sithethisiwe, siyaziyenzela kulomhlaba. I'm a product of a foreigner. Umkhulu ubuye eZimbabwe, wangena during apartheid time, la bengi umbuso wabantu bangaphandle bowungenayo udlame futhi ungayenzi izinto ezenzakalayo manje. Kunabokhokho, kunabokhokho ababelwela lelizwe. Sebeza ngolaka dala bakhuza bakhuza sesiphelile leso sikhathi. Sebeza ngenkani and as creatures. Lions that I saw are angry lions. Kuyaye kushiwe ukuthi uma ubona i-lion you see idlozi. Akusizi leyo lion. Kuza ama-creatures angaziwa angazange abonwe. Ukuzosiyehlisa kuley'tulo esikuzo. Ngibuyele futhi when it comes to indlela engayibeka ngayo ma-foreigners. Amathuna wabogogo nabobaba abazali bethu akhona la eSouth Africa. Angizange ngilithole ithuba lokwaziswa kodwa umoya oyingcwele uma usoyosebenza kumina uye wangithumela ukuthi angeke uhambe wedwa ngoba i-DNA yakho ingaphandle. Ngazoyicedelela nge-DNA yala eSouth Africa. Kuningi ekuyenzakalayo. I don't hate foreigners, ama-African brothers and sisters zami. But manje sekufike i-war between angels and demons. And abokukhanya, abokukhanya kuyalwiwa ngempela. Siyadebate ngayo yonke into, sidebate sizenza siziyenza onkulunkulu e, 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 kubo Kristu ebunyangeni ebuthandazeni. Sesiphelile leso sikhathi sokudebate. Manje sekufike umoya ozosiprovela ipoint ukuthi ubuhleli ngeqiniso kulesihlalo kuso noma and foreigners abayenza izinto ezimbi abeze ngokuthi bayenza izinto ezimbi yet kuma countries abo bebangakuyenzi lokho abakuyenzayo. You are going to be used as sacrifice la kulomzansi. I saw many foreigners zibulawa yi-fire, sun, no, fire and water. Nizobe nindlala nindlalela ububi bama-South Africans nabo ngenkani yabo abakuyenza. This is not a joke. Ubaba uCredo Mutwa once said ukuthi Credo Mutwa will be born. Baningi abo Credo Mutwa namhlanje. Whatever wayikhuluma bangazange bayithatha isaqhubeka. Asiyozilungisani. Siphakamisa ama flag weyinyembezi. Namhlanje asinabo abomama abogogo abazosikhalela ngoba bona self bangcolisiwe, bazingcolisile. Baningi namhlanje abafa ngenxa yomfazi, ngenxa yogogo, ngenxa yomama. They call shots. They've got power. It's not wrong to be independent. But manje iye yahamba yadla lokho ukuthi manje baningi abomama abachitha igazi. Manje isikhathi sesililo sabomama. Sicela uyoshweleza ngoba siyasifuna isikhalo sakho sokuthi sizonceda uMzansi. Kuningi okuyenzakalayo and it's real. Kukuwe ukuthi uyachubeka noma uyenze uyayeka, ngoba manje sesiphilela izukulu nezizukulwane. Awuyenze ezakho izukulu nezingane zakho ukuthi zosinda ngalelo langa ngenxa yokuziphatha kwakho. Ngiyathukwa, ngithukela nje ama visions and dreams. And ke mina ngipholile. Cause ukuzosenda ama messages like this uba yisitha. Kodwa ke ngicela kunina ukuthi akuyoshwelezwa. Akuyocelwa uxolo. My African brothers and sisters, asiyocalela phansi. Anginixoshi, I don't even have a power. Kodwa lalela. Umndeni wakho awungakuluzi ngoba you are a breadwinner eliletha ukudla. Kuyafika isikhathi sokuthi sacrifice, sacrifice. Hamba uyoqalela phansi. Ubuye ngobuzothe, ubuye ngokuba decent ezweni labanye abantu. Izwe nezwe linabokhokho bayo, linoNkulunkulu wayo. Emakhosini, Thokozani, Camagulisedi. Please don't forget to like and subscribe.